ngizocela isibonelo ngonjoko. Nombona unjoko angithi lo wasemshisandla. Unjoko ukanje nokhuzana izithupha zegwayeni. Ya, ngasho ngithi basondelene kakhulu. Njengomkhaya njengabaculi futhi. Anikaze nasizwa sithuka unjoko. Unjoko njengoba kade kuphela unyaka nje kuvoto okanye kukhankaselwa ingoma ezohlukanisa unyaka, waphumela obala wenza ipost wasupport ingoma kamkhaya wakhe ukhuzana. Sikaze simthuke futhi. Anikaze futhi nibone umthandeni ebhala etshela unjoko ngomngozi balento ayenzayo. Uyindaba ngeke akhathelwe ukuthi ubani ephile nobani, ubani engaphili naye. Kunalento enenza kuSminofu. uSminofu akaze amthuke ukhuzana. uSminofu unetemu angena lisho stage elingacreateanga nguyena, elalishiwe umthandeni ngaphambilini, wase wangena nalo walisho. Esikhundleni sokuthi ngigxeke umsunguli walelo temuke ngizogxeka uMntorongo, yini ningaqondani nomthandeni? Njengamanje nina uSminofu nimblamela ukuthi okanye senimbuka ngeso elibi ngesimo sokuthi ucheme nomkhaya wakhe. Unjoko nje ucheme nomkhaya wakhe, kodwa mina ngiyawuthanda umculo kaNjoko. Ngeke ngizwe futhi ngithi ngicaka uNjoko. Manje yindaba ke lokhu ka lo mfana lo uSminofu kube wrong egcineni kwakho konke kuthiwa obaba abulala umculo yithi uzothiwa abalandi bamthandela babulala umculo. Uthi abalandi yabona mina umthandeni noye kuba umlandeli wakhe mzukwana wabhala ipost ngomuntu emgxeka ngesimo sokuthi lo muntu umgxekela ukuthi usondelene nokhuzana. Cha, noye kuba umlandeli wakhe uyobutshengisa nje ukukhulu ungacabangi. Ngoba ngigcinile lapho. Uyabona? Lo mhlezi ochaza isema ngabafowethu kahleni bafowethu. Egcineni kwakho konke nina kumele nibe innocent. Thina sibe guilty, yithi esenza izinto wrong, nina right. Wenzeni uSminofu?